Kukhona ipackage engisanda kuyi-deliver e-Chatsworth engine-show ukuthi ayikho right ukuthi angikwazi ukuyiprova but ngine-show iy'yobisi leziya ngine-show la kungene request eSibaya ithi uBolt send ama-client amaningi kanawo ukushaya lento yasend ngoba ubona ucheap akhetha usend kanti uthola ukuthi umuntu ufuna ukuhamba yena. So ngesikhathi ngiya laphaya ngibe ngithatha i-route ngiyithatha nami ngiyifaka kwi-app yami ngifuna ukucheck ukuthi izothini maku-comfort or maku-XL just in case kuba khona into ethi ayibe kanjalo umuntu efuna ukuhamba yena. Hayi manje ngiyafika laphaya iy'ntshebe eziwu-4 lababhemi laba banentshebe enkulu bawu-4 abawu-3 bagqoke lento zakhona lezi ezimnazaretha lezi ezinde. Oyedwa ugqoke ijakhethi emnyama nayo lento ngaphansi. Hayi mangifika lapha ngifike ngivule iwindi ngibuza ukuthi okay niyaphila amadoda. Hayi basibingelelane kube right bese bathi bacela ngibavulele ibhuthi. Hayi ngibona ukuthi hayi kusho ukuthi ipackage ehambayo. Ngivula ibhuthi bese ngiyahlika emotweni. Bathi hayi angingehli bazozilayishela bona. Hayi qale lingishiya igazi. Now ibhuthi lami linenkunzimalanga ye-speaker. So kuyaphoqa ukuthi if uzolayisha khona ngehle cause ngesikhathi ngidriver kuyenzeka simove. So kumele ngehle ngikuvulele kahle ispace. Hayi ngehle ngenkani mina. Ngifike ngivula ibhuthi bese ngimuva kahle ispeaker kuvela ispace. And then ngiyayibona ipackage la igoqwe ngoplastic omnyama. Yathiwa nje ngesalo tape. Igoqwe kahle, irephe kahle but yabo i-refuse bag emnyama. Bese kube ngathi ngiyayiphika mina. Yabo customer service. Hayi bangikhuza ibhaki. It's fine, no it's fine. Sizozenzela bafo. Hayi ngisho ngithi la khona ukushaya amanzi. La. No it's fine bayilayisha. Yabona mangabe beyifukula bewu2. Babambisane. Mabeyibeka emotweni imoto kube ngathi ifuna ukuhlala phansi. Yabo isondo kube ngathi lifuna ukungena la ekhwapheni lemoto ngisho ngithi hayi. Akwazi. Le khona ukushaya amanzi. It's fine. Ngene emotweni ngistart i-trip. Bese bathi hayi ngihambe bazoyi-checker la efonini bazongimonitha efonini. Hayi ngidrive. Yabo ngihamba endleleni ngicurious ukuthi yini le. Ngime endleleni ngithi lento ngifuna ukuyithatha lento ngithatha isigqoko sami ngifuna ukuyicofa kanje yabo ngifuna ukuyicofa ngenza ukuthi yini mhlawumbe iwu-powder noma yabo iyitshe. Yabona ngesikhathi ngimisa imoto ngithi ngisahlika ibikhala ifoni. Makhala ifoni ilona iclient lifona ngoBolt. Hayi ngisho ngithi hayi ngeke madoda. Ngeke akwazi madoda. Ngibamba ifoni. Abuza ukuthi hey bafo indaba kwenzekeni why you stopping? Ngimtshela hayi no bengifuna ukuchama ngibambeke kakhulu ngifike kuwena vele ngiphisa umchamo. Ngingabusaka kwasebhuthini ngibona ukuthi hayi khona ukushaya amanzi la. Yabo manje sengiyaphenika nginembuzo eminingi walifu ngimiswa amaphoyisa yini yona le ngiyiphethe lana. But ngibe nento ethi hayi at least nansi i-app ngizokhona ukuchaza ukuthi hayi ngiyodeliver mina ukuthi yini angihlangani. Yabo njenge-move le i-transport. Hayi manje ngiyafika lapha amandiya lapha eChatsworth. Amandiya yabo i-trip yayithe 220 but mangabe beqeda kuyithatha ipackage yabo banginikeza o200 abawu2 ngathi ngifuna ukuthatha ushintshi bathi hayi no it's fine bra should bangithipha ngo180 and then babe sebathatha inamba yami bathi bazongifonela for amanye ama deliveries. Abo nje ngeke ngahlala ngayicabanga lento. Ngiyahlala ngayicabanga ngithi hayi ngeke lamadoda mayifona ngeke ngize ngiyathenge lento yawo. Uphi udriver bebemsebenzisa nje wasebefuna inamba yami cause ziyenzeka nalapha eClermont. Lapha eClermont khona amajita acisha ngifake enkingeni. Kunendawo eyimbobo lapha ngeke ngize ngiye kuma details but bayazi ukuthi basuke bethengana. Ufaka isandla ushiya imali kufaka isandla uthatha lento oyithathayo. Kwenzeka the very same thing. Luckily kwakade kuyi-request. Ngathi nje mangiqeda kusuka ngizojoyina uDumsani Makhaya baya kaMashu. Ngamiswa amaphoyisa uBlue Light waqhamuka emva kwami ngamiswa amaphoyisa. Bakhuthuzwa bayithola lento. Yabo I had to drive manje ukuthi ngibalandele ngiye police station. Nami kufuna ngiyoyichaza ngiyoyihlangula lapha ukuthi hayi mina ngisemsebenzini kwasha kwacima. Kwaphela cishe 2 hours hlele police station ikhulunywa lento. Asala lapha na ke la madoda. So at least if kuukuthi ukwi-ride kuyakhona ukuchazeka. Yabo kodwa lama calls njengoba abantu bengifonela emakhaya ngithatha inamba yakho ku TikTok cela ungithathe ngicela ningangeni bafethu
Iy'bhamu ey'ngekho emthethweni, no. Iziyobisi ningangeni nazo la emotweni yami, ngizongifaka enkingeni.